Ngike ngayibuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi amadoda manje abantu besifazane bewabiza ngama-princess. Ngase sengithola ukuthi kahle hle umehluko phakathi kwabantu besilisa bakudala nabamanje ukuthi abantu besilisa bamanje abasabancethezelile abantu besifazane, kanti kuqala bekuyisiko ukuthi umuntu wesilisa fanele emncethezelele umuntu wesifazane. Bekuyisiko kuqala ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu wesilisa fanele ehleze encenga emkhothamela umuntu wesifazane, ngisho engahlangana naye endleleni fanele ekhuzele, fanele emncome ubuhle, zonke lezi zinto lezo. Kodwa kuhambe kwahamba bashintsha abantu besilisa, bagcina sebengasenayo inhliziyo yokwenza leyo nto leyo. Leyo nto yagcina isibacasula abantu besifazane, bagcina sebebabhekimela-ke manje sebabebiza ngama-princess, beze besho nokusho ukuthi umuntu wesilisa wamanje ngisho eshela ukushela kanye noma kabili emva lokhu uyakuyeka. Ngisho ngathiwa niyaxabana umthukuthelela uze kuyiphelele khona ukumthukuthelela, angeke lokho ehlupha ngayo lokho ezokuncema. Yonke leyo nto leyo idale ubutha phakathi komuntu wesilisa nowesifazane, ngoba umuntu nje wesilisa osuke engancethisi, ongayincengeli umuntu wesifazane uyisitho esikhulu. Abantu besifazane bayenyanya indoda engayincengeli kubona, futhi bamnyanya umuntu wesilisa ongakhombisi ukuthi bancengile. Yiyo le nto le edala ukuthi bagcine sebaba-blackmail-a, bebabiza ngama-princess, bethi sebaba ngama-princess ngoba sebeyabona manje ukuthi le ndaba yabo le ukuthi befune ukuzenza ngazuthi baphambili kubantu besilisa. Ngaso sonke isikhathi umuntu wesilisa uzolokhu encetheza ey'ngxenyeni. Sebeyabona ukuthi leyo nto leyo ayisasebenzi, siyadlulelwa isikhathi. Abantu besilisa njengamanje abasenayo inhliziyo yokuncenga kakhulu.